sana lokho bizo lethinsela boya la esikimini sami. Boss ngiyaxolisa boss anyeke ngisayiphinde le yanto leya. Ungasaphinde sana. Promise. Ntwana yami awungitshela ke umuntu okuhluphayo la emphakathini. Ukhona boss. Ubani ke loyo? Ntwana babiza ngodazini. Asibe sivaya. Ay mfana, kunisa mikuphi le ntwana la udazi? Nayi boss. Izobalimaza umtsholo. Ekancane kakhulu. Kakhulu njengomhlaba. Namasana, ubani udazini la phakathi kwenu? Namasana, ngicamba ukuthi nisila ne. Nyongo dazini. Oh, kanti udazini. Hayi mina masana ngifuna ensakizwa. Nahleka. Ya, yimi udazini ufunani? Azi thina sifunani? Sifuna lesigqoko sentwana yawo. Nanamaye ngisasho kagogezo. Nasanuwe lo makubamba inkunzi. Ya, yimi ngiyasifuna icathulo zami. Nami ngiyafuna icathulo zami. Uzosithola ka mbobo. Angisathola into akudala manje sengithenjile. Basemnyaka ukuthi angishiye ngemvama. Hayi isigqoko sami. Ungawakhi ntwana yami soba solve. Muntu saka inyatsa intwana yakhe. Ntwana yami, uyi-official chop la manje. Yabona manje, sesingama-brothers for life. Boss, cela uphendule le mbuzo wami. Wena sana, bakushiya ngempama uyathula. Phendula umbuzo wami. Shawa ile ntwana. Phendula umbuzo wami. Ntwana yami, bangena mina umsindo. Boss ngiyaxolisa boss, cela uphendule umbuzo wami. For namhlanje ngizokuphendula. Mina ngingumntwana orathi esikoleni futhi ngihlonipha. Kodwa isimo sasendlini kade singekho sihle. Njalo nje mangibuya esikoleni, mangibuya nginganakudla. Manje wayeka isikole. Isikole yisiyekile ngoba abantu mamfakisa kakhulu bahlekisa ngami. Manje agcina ngidineka ngasiyeka isikole. Ngibamba abantu inkunzi because ngifuna into yokudla. Manje ukuthola kanjani ukudla mabamba abantu inkunzi? Mangibamba abantu inkunzi ngiyasithengisa izinto zabo. Sifuna isikole sakho. Kodwa buyele esikoleni. Ngibuyela kanjani? Hayi. Ungabi nendaba ukuthi abantu bathini. Mina nginayo indaba. Boss, ngiyaplan ngiyabuya nyanga. Boss, bheka. Yibo laba the.